Umbukelo khona ekhaya ke sithandaza. Nkulunkulu amandla egameni likaJesu uMoya oNgcwele siyakhuleka Jehova namandla mkhulu sabeka ngikhuleka umbukelo khona ekhaya Nkosi amakhosi usesibhedlela Moya oNgcwele usejele Nkosi yamakhosi usebuhlungwini ofuna umsebenzi Nkosi yamakhosi esigangeni njengamanje Nkosi yamakhosi ongalungelwa yilutho Nkosi yamakhosi egameni likaJesu Ngcwele ngibika konke ukuhlupheka kwakhe Nkulunkulu amandla kuwe Jehova namandla Noma kuthiwa Nkosi amakhosi nguye ongenzi kahle emhlabeni Nkosi amakhosi ngicela mngcwele ukuba ashintshe umbulo khona ekhaya bese Nkosi amakhosi wena mongcwele uyamthela Nkosi anamandla kuyosabeka uthola mongcwele size kulo masibanike Nkosi amakhosi ufuna nebhizinisi uyaphakama esikhundleni ufuna umsebenzi odinga inhlanhla odinga impumelelo ufuna kuvusa ikhala kubo ufuna umshado ufuna ukuganwa ufuna ukolobola ufisa ukulotsholwa ufisa ukuphumelela ufuna ukufisa ibhizinisi ufuna into ezomfakela imali izimosha ingane zakhe imosha umndeni wakhe uNkulunkulu amandla isikuthola kusamakhosi makube yinto kusamakhosi eyosiza emhlabeni singalandeli udumo senzele into Nkosi amakhosi ufike size thine ingasicabanisi nawo Nkosi amakhosi futhi ingasicabanisi namadloti ethu uNkulunkulu aphakade kudeleza umhlaba siyishisa impepho shisa amakhandlela thola inefu siyophahla kulunge Nkosi amakhosi ngoba umuntu nemuntu indlela yakhe eyophumela ngayo emhlabeni egameni likaJesu kuze phakade amen ngibone khona ekhaya kholwa uNkulunkulu thandaze ukukholwa edlotini lakho ngibone khona ekhaya umuntu indlela yakhe yekuphumelela bangasho abantu ukuthi thandaza phahla funa isigubhu funa inyoka funa ini ini nendlela yakho owabikela wena mboni khona ekhaya yenza yona uvale umlomo sikubone sowuphumele ungasitsheli ukuthi uphumele kanjani umboni khona ekhaya ngoba singabantu sihlezi sigade amaphutha ebantu ngithi kuwe lokho khona kwanje manje umthandazo mina uthi ngale ngubo yakhe egreen uyakubusisa ukuthela inhlanhla wena lokhona khona sowuvele uphumele ngoba unendlela yakho wena iphumele inkosi ibusise I love you epitative empumalanga ngikhona ngumthandazo Xosha imoya emibi empilweni yakho, akuvuleke inhlanhla, dede bumnyama kube khona ukukhanya empilweni yakho. Ngikuthanda kakhulu, uqhubeke ungibheke ku-YouTube channel kuma-video ami, ukhomente, subscribe, usho ngithanda Dlamini ngihamba nawe, ngoba nami ngihamba nawe. Nobe kunini ngihlezi ngingani nginikhulekisa, inkosi inibusise. Esikucela kakhulu yini ingcebo nempumelelo nenhlanhla nokuphakama nokuvuleka kwezinto. God bless you. Thanda kakhulu ngibukele khona ekhaya. Ngesiphiwo enginaso, njengoba ngingumthandazi nginesithunywa, ngisebenza ngabantu, ngibuye futhi ngibe nebandla. Ngithi makuvuleke kakhulu inhlanhla kuwe ngibukele khona ekhaya nakimi. Inkosi isisize thina nawe siphumelele. La singenze khona kahle silungise. Ngiyabonga.